Sanibona bafowethu, inxushana ndlamlethe leliphansi emtubatuba kaNkomo kaXoxo. Ngizela namhlanje ngizolungisa le ndaba kaSminorf. uSminorf lento ukhuzane akuthatha kubeka ebalazweni ngayo noma kubeka phambi kwabantu ngayo akusimpi lapha. Yebo ke labo ophuza igazi, bonke labo ophuza igazi abakhulumayo, abaxhaxhafuzayo, abakhuluma izinto engenangqondo bazothatha into ukhuzana akabonisa khona umfana omncane osafika endimeni, ngoba phela uSminorf ufana othwile ivukane, osafika endimeni, ohlanyiswa uthando lokuthandana nalomfana lo wakaManqele, ebese ezothatha elifaka phambi kwabantu. Ngithi ke mina kuwo wonke umuntu noma kuso sonke isiphukuphuku sama-Red Nation esithatha lonto siyithatha njengehlano noma singayi-understand ukuthi ukhuzane mayebeka lesa statement bekathini. Ukhuzane uthi akufuneki enze le nto ngoba uyothathe ayibuyisele emuva, athathe lento ayibuyisele emuva, kugcina sekufa abantu. Ukhuza ukuchitha kwegazi akubona ukuthi kuyokwenzeka ngenxa kaSminorf. uSminorf angimazi mina lo khaphethu ngobuso ukuthi yena ucabanga ukuthi yena uma ukuthi mhlawumbe Sminorf ubona usomahlala shona ko-Pastor Mjosta, ushone kulezi ihluthu lezi ekuthiwa oSimphiwe Eshembe, lezi nehluthu ey'nukayo ey'gcwele ubulongo bembuzi shona kubo Simphiwe Eshembe nabo lokhuza uFelix Sihlophe lempukapuka leli lapha kwigagazi leli idadladadla leli, shone nakodlungelwa lamapaqansi lawo nomfundisi uNtshebe shona khona. Mawukuthi wena uza namahlaya akamaskandi akuhlayazwa la, uma ngabuza namahlaya ngasile Sminorf ngithatha ngifaka phakathi ebhodweni lamanyala ngoba sekukaningi sithula siyibuka lento uyenza. Yeke ukudlala ngezinto ongadlala ngazibona izinto zokudlala bo-right, usalingisela le ibhaqo le enesesingaka ene-jumping cancel ethiwa uMabalengo be-right, ulingisele Dr. 3 second be uyeke ukuthi wena usuzofika la kumaskandi uthatha izinto ngokudlala ngisho into zi-serious. Lento oyenzayo usukhuziwa watshelwa akuphele namhlanje ukugcina ukukhuluma ngayo lonto leyo, bese ngithi zonke lezi iphukuphuku izigxeka noma izicriticize inkulumo kaKhuzani, zithi uKhuzani lento akayikhulumayo ukuphehlwa udweshu. Isiphi isiphukuphuku esingaboni ukuthi kuyakhuzwa laphana? Kuphehlwa luphi udweshu? Mina ngizonicacisela nje lokho ngoba ngiyanibona ukuthi amakhandeni awasebenzi futhi awasili. Namhlanje ke sekusho mina inxusela ndlamlenze phansi emtubatuba kaNkomo kaXoxo, ngithi lento ngiyayivala ayingaphinde yenzeke futhi angaphinde ngibona ama-post anuka anomsangana nomsuzwana eqhubeke enzeke. Sengishilo.